Sanibona bafowethu. Ngicela nje ukubingelela ama-subscribers, ama-likers, ama-viewers, nama-sharers. So-ke guys, le message ibalulekile kuthina sonke. Angikwazi ukuba serious kodwa mangikhuluma ngendaba kaNkulunkulu ungadinwa. I-serious kakhulu le. Sonke siyaphila njengamanje, sivukile ekseni, siyayibona inhlamvu yelanga, siyalibona nesibhakabhaka sihle. Nampa nomakhelwane bayehla bayenyuka, balungisela uHappy New Year kusasa, bayaphila. Ingabe ukuhlakanipha nokwazi kwami na? Cha, kodwa kungumusa kaThixo, ney'nyanya, ney'dalwa, namadlozi, bonke abasivikelayo bafowethu. So thina inkinga yethu ukuthi siyakhohlwa ukubonga, siyacela kuphela. Kodwa-ke mina-ke namhlanje ngizocela nje bafowethu ukubonga ukuthi lo Nkulunkulu emuhle kangaka enomusa. Ngikhuluma nani namhlanje ngingufakazi wokuthi ngivukile ekseni, ngiyaphila, niyangibona bafowethu. Excuse me. Ngiyabonga leli thuba lokuthi ngiphinde ngibone lolu suku lwanamhlanje. Engikukhulekela ukuthi ngiphinde futhi ngibone nalena eminye iminyaka ezayo bafowethu, ngoba kuyenzeka umuntu elale kusekuthiwa akasavukanga. Kuyenzeka umuntu aphathwe ikhanda, aphathwe isisu, yabo, dutshulwe, ushayiswe imoto, uyilengise, yabo. Ziningi indlela zokuhamba zokuphuma kule nyama. Kodwa ngiyabonga leli vangeli bafowethu ukuthi namanje ngisaphila kungomusa walo. Namanje ngihlezi ngikhuluma nani kungumusa waleli vangeli. Engikhulekayo-ke bafowethu ukuthi sonke leli vangeli, ngiyakhuleka ukuthi sonke bafowethu esisaphilayo phezu kwalo mhlaba ke siyithathe siyibukisise le ndaba yevangeli. Ivangeli lamadoda bafowethu, akulona labantu besifazane kuphela. Khumbula ukuthi uJesu kwakuyindoda, uShembe indoda, uMoses indoda, uNoah indoda, uNikodima indoda, uJakobe indoda. Ngingabala ngithini? So-ke bafowethu lento idinga amadoda, ngoba yimpi le esibhekene nayo, yimpi yokuvuka, yimpi yokulala, yimpi yokuphefumula. Bafowethu siyalidinga ivangeli. Namhlanje nanginamazinya. Ngiyabonga ukuthi izinyo eliphumile akuwona umphefumulo. Manje-ke bafowethu kuningi engikufundile emhlabeni, kuningi engikubonile, kuningi engikuzwile, kodwa kuncane engikwaziyo. Kuncane engikwaziyo. So-ke nanamhlanje ngisafunda, ngoba angisonti, angilona ikholwa, kodwa ngingumfundi. Ngifunda mihla namalanga. Imfundo ayikhulelwa bafowethu. Ukuthandaza, uyazi omunye umuntu uzethi mina ngikwazi ukuthandaza. Ukuthandaza mfowethu, uyabona njengoba usuke ukhuluma nosisi wakho, nobhuti wakho, noma wakho, nesithandwa sakho, nixoxa, uvulekile, ukhuluma ingaphakathi lakho, ukhuluma ongakuthandi nokuthandayo. Ukuthandaza into enjalo-ke. Kuphela ukuthi umehluko ukuthi kumele ucacise ukuthi ukhuluma nobani. Mase uqala ukukhuluma uthi emagameni amathathu. Mawuthanda uthi bogogo nomkhulu, mawuthanda uthi emakhosini, mawuthanda uthi nina